Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nesintu. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhola umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha. Usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo ke kumina abafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga yesintu TV. Sifundisana isintu, sihlahlelana indlela yesintu eyayihamba okhokho bethu. Sibuye sikhumbuzisane futhi bafowethu ukuthi umkhulu womkhulu yinathi mesidala wasidala wasibeka kuyo. Uzokhumbula ukuthi inkathi esesiphila kuyo yanamuhla siphile esikhathini ekuthiwa isikhathi senkululeko. Siphile esikhathini la abantu befundile. Iningi labo ukufunda kwabo labenza babazifundiswa. Abanye babo bababantu nje abafundisekile. Umuntu ke meyisifundiswa engafundisekile usubeke engozini enkulu. Ngoba imfundo asuke ifundile iba imfanayo ngoba ulahlekelwa inhlonipho, azikhukhumeze, aphakame kakhulu. Abantu abaningi ukufunda kwabo bathi bangafunda baphothula, bathola imisebenzi, basebenza, baba nemali, balahlekelwa inhlonipho. Abazali babo bagoqela bona kunamhlanje. Abazali abakhothamayo ibone sebekhothanyelwa. Sebeshintsha imithetho yaphakathi kwemizi yasemakubo ngoba bona sebenemali. Kuyingozi ukuthi ngempumelelo oyabelwe yithongo bese wena ufuna ukuphatha abantu abakulethe emhlabeni abazali bakho. Awukwazi ukumphatha umzali. Umzali kufanele aphathe wena. Kunabantu abanalelo bhadi abathe bangafunda ukufunda kwabakhukhumeza. Baphakama nezinto zasemakhaya basazenzi. Noma kuzokwenziwa izinto emakhaya kufuna kuqale kuguqwe kubona kuqala ngoba ibona banamandla. Kanti lawo mandla unawo amandla ethongo lakho. Wena ngoba ithongo lalikwethemba ukuthi ngalamandla likunikeza wona uzokwazi ukwenza izinto phakathi kwecele. Kodwa wena usuyaguqelwa. Guqelwa abantu engafanele bakuguqele. Baningi ke abantu othola ukuthi uma sebefundile baba nemali bese bafuna ukushintsha izinto ekuyizona, benza izinto ngendlela yabo. Uyabona kunento engifisa ukuzoyithinta namuhla ngoba abantu engijwayele ukubezwa beyikhuluma abantu abafundile babazifundiswa bangafundiseka. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngokuzalwa nokuzaleka komuntu. Uma unawo lencwadi indlela yesintu uzobona ukuthi kubhalwe kwathiwani ngalesihloko esithi ukuzalwa nokuzaleka komuntu. Kodwa la ngifuna ukuya khona ngifuna ukuye kutheni
Kunomuntu wesifazane osenengane uyitholele kubo. Uma seyitholele kubo lengane kuhamba isikhathi waba nenhlanhla kwakhona insizwa ethi ifuna ukumthatha iyokwandisa umuzi wakubo. Lona wesifazane ngesizathu sokuthi yena ufundile kodwa wangafundiseka, unanemali, izinto usezenza ngendlela yakhe ecatshangwa uyena, usekwazi nokuphikisa isintu, ukwazi ukuphikisa imvelo, ngoba isintu suke sikhuluma ngemvelo. Uma sikhuluma ngesintu sisuke sikhuluma ngemithetho kamkhulu womkhulu. Umthetho okazi ungaba mnandi, umthetho nje unzima. Isintu sithi uma wesifazane senengane wathola inhlanhla yokuthi ahamba ayekogana, kufanele ingane isale kubo, kufanele ingane isale komalume bayo. Kodwa abantu besifazane balenkathi yanamuhla esebefundile bangafundiseka, umuzi wethu umuntu mina ngeke ngishiye yami ingane, ngohamba nayo ngiye kogana nayo, ekhombisa ukuba nenhliziyo embi. Ukuba nenhliziyo embi nongayithandi nongayicabangeli ingane ukuthi uyithathe uthi uyogana nayo. Ukuba nenhliziyo embi lokho, ngoba wena njenganomuntu wesifazane ngenkathi uhamba uyakogana, ila uyothola khona isisekelo sakho esisha, ila uyothola khona isisekelo sakho sangempela. Kodwa manje ingane yona uyihlukanisa nesisekelo sayo sangempela komalume bayo. Uyayithatha manje ingane uyoyilahla, uyakogana nayo. Mawufika wena la uzogana khona ungeniswa ngembuzi uthelwe ngenyongo, ngoba vele usulotsholiwe. Kodwa lengane yakho ngoba vele uyayichaphaza, uyayithatha nayo uthi uyogana nayo, uyiphambanisa nesisekelo sayo. Wena uyoba kwisisekelo kuyisona la uyoganela khona, kodwa ingane yakho yona ufuna ukuthi ibe phakathi kwesisekelo ekuyisona, uyiphambanisa nesisekelo. Awuyicabangeli lengane, uqhakambisa ukuthi uyayithanda, ufuna ukuyinakekela la uganele khona, kanti uyazi wena ukuthi unenhliziyo embi. Usuke unenhliziyo embi mase uthatha ingane uthi uyogana nayo ikini likhona. Ngiyazi ukuthi angizwakali kahle, vele izinto eziningi eziyinkohliso izona ezizwakala kahle. Lengane ngenkathi uyithatha wena ungayishiyi kini komalume bayo ngaphansi kwesisekelo sayo, uya nayo ngaphansi kwesisekelo sakho, usaba ukogana wedwa, ufuna ukugana nengane, ukukhohlakala lokho. Ngokwesintu nangokwemvelo, uma umuntu wesifazane egana esenengane, ingane isala komalume bayo, ngoba ingane akuyona yakho kodwa ingane yethongo. Inkinga esikhathini sanamuhla abantu abaningi bayazikhohlisa, ingakho bethatha izinqumo engezona ngezingane abazizalayo. Njenganayo lo muntu wesifazane esikhuluma ngaye, uthi ingane yami le ngeke ngize ngiyishiye ekhaya, ayizuphepha mayike ekhaya. Ayizuphepha kanjani ingane ike sisekelweni kuyisona kini? Uzoyishiya kini ingane, ayizuphepha kanjani? Ilento ukuthi bafowethu nodadewethu sicabanga ukuthi ingane sizizele zethu, kanti ingane sizizela kuzona ezethu ezabantu abadala. Thina sithunyiwe ukuthi sizigade ingane. Bamba la, ukuzala ingane uyizalela ekhaya kuyicala, kodwa ingane esuke izelwe ayilona icala. Isenzo senu enisuke nisenzile nowesilisa kade nihlangana isona esiyicala, ngoba ngokwesintu kugunyazwe ukuthi owesilisa nowesifazane bahlanganiswe qala ngaphambi kokuba bembathe balale bebabili bavuke bebathathu. Ngesizathu sokuthi owesilisa unembewu nowesifazane uyefana nensimu. Kwesinye isikhathi kuyenzeka amathongo anembethe
abuke ngehle libanzi athi ngoba senilenzile lecala nahlangana bese uyahlala umntwana ngokuvuma kwawo akafiki umntwana emhlabeni abantu abadala bengavumanga kodwa akushintshi ukuthi ukuhlangana kwabantu ababili bengaganene kuyicala kodwa ukuba khona kwengane kukuvuma kwamathamba alele phansi kothuli lomhlaba. Uma ke wena umuntu wesifazane uzothola ingane ekhaya uma usuyogana usufuna ukuhamba nayo uyilahle kwisisekelo sayo sangempela wenzani? Ayilungile leyo nto. Abantu abayiyeke leyo nto, abayiyeke futhi ukuyikhuluma leyo nto ukuthi mina ngogana nengane yami. Ihlangana phi ingane nomendo wakho? Ngoba akufanele wena ukuthi uthathe ingane usufuna ukolwa ngengane ulwizinto zakho ezaziwa wena. Ingane isale kini ekuyikomalume bayo ngoba eyethongo la komalume bayo. Wena njengoba uyogana uya kwisisekelo sakho esisha nengane ke ishiye kwisisekelo sayo ekuyikomalume bayo ngoba ngenkathi usuganile nalengane. Mina ke baningi abantu esengeke ngahlala nabo phansi abananenkinga abazali bakhe bamthatha bayogana naye. Ziphambene manje izinto wazi ukuthi la ekuyikubo khona kukubo kanti akukhona kubo. Abazala benza iphutha bahamba naye bayakogana naye. Uthola ukuthi ingane uma kuthiwa iye komalume bayo iya la kwagana khona ugogo wayo ehambe nomama wayo uyazi ukuthi komalume bayo izinto ziphambane zibheke phansi. Yina umzali walahla isisekelo sengane wayekade izala kanti nayo leyo ngane isazozala ingane. Kanti uma ingane izohlala komalume bayo ingaphansi kwesisekelo kuyisona ngeke ukhalele ukuthi ingane yami ngifuna ukuyinakekela. Uma kuwukuthi usuganile unalo ilungelo ingane yakho lokuyifakela imali, unalo ilungelo lokuthi ayikuvakashele, hayi ukuthi uyihlukanise nesisekelo sayo. Asiyeke lento yokuthi siphambanise izinto ngoba nako sesifundile, sinemali, sishintshe inqubo mgomo, sishintshe isintu, sishintshe imvelo ngoba leyo nto ilimaza ingane. Uma umzali nje ingane yakho uyithanda awukwazi ukogana nayo izosala kini. Ngaphandle ke makuwukuthi ikini alikho laphela ikini kodwa kufanele ukuthi ukwenze ukuthi uyakhela ingane uyivusele ikini ekuyikomalume bayo ihlale khona ngoba isona sisekelo sayo. Ngoba uma lengane uzoyithatha uyogana nayo wenza inkinga lapho, wenza inkinga nje enkulu ngokwesintu ukuba nenhliziyo embi ukuthatha ingane uyogana nayo uthi wena ufuna ukogana nayo ungayishiyi komalume. Isinto esisho njalo ngoba usuke uyiphambanisa nesisekelo sayo. Uma unothando lwayo uyithanda ingane yakho uyogana wedwa uma ufuna ukugana ngale kwaloko kungayi ukogana uhlale nengane kunokuthi ingane uyiphambanise nesisekelo sayo. Musa kukuya kogana uma ukuthi uzohamba nengane yeke ukogana okungcono uhlale nengane yakho uma ukuthi uyayithanda ngoba mawuzoyithatha uthi uyogana nayo uyayiphambanisela into zayo ngoba manje uyisa kumsamo ongewona uyisa kwisisekelo engesona. Ngokuhlala nje lapha kulela ceke abakomalume bayo bazoyibuza ukuthi iphi bayidonsa abakomalume nabakubo ephuma esendeni labo nabazophinde futhi bayidonse. Ingane manje siphanjanelwa yizinto kanti wena wayithatha wayisa kwisisekelo engesona wahluleka ukuyicabangela wazicabangela wena ukuthi ngoba nakwena usuyakogana hamba nengane yakho. Wakhohlwa ukuthi wena njengoba uzogana uzothola isisekelo sakhe kuyisona kodwa ingane usuyayikhipha ngaphansi kwesisekelo kuyisona. Abanye ke nanti iphutha abalenzayo uyahamba wesifazana ayekogana nengane nendoda nayo bese iyavuma le ndoda ithatha imbuzi yamukele lengane. Bafowethu ngeke bafowethu zinsizwa asingadakwa uthando. Awukwazi ukuthi umuntu wesifazane uzothe nengane engeyona yakho bese uzoyithatha uyifake kumsamo wakini. Ayingeke bafowethu ayingenzeki leyo nto. Awukwazi ukufaka ingane emsamo engeyona yakini. Awukwazi ukufaka ingane emsamo engaphumi esendeni lakho ngoba isende lakho yilona eliphethe imbewu yakini.
ngoba nothando lo muntu wesifazane nengane zakho usuzozifaka emsamo wakini uyamthanda uphula umthetho uphula imvelo ngoba naku uyamthanda wenza into engalungile ngoba uyamthanda hayi bafowethu ngeke asikayenzi leyo nto bafowethu uma bafowethu sisazoqhubeka senza izinto eziphambene ingane sozizala izinto zazo ngeke zihambe kahle awukwazi ukuthatha izingane uzifake emsamo izingane ongazizali awukwazi ukwenza lokho uma kuwukuthi umuntu wesifazana omthathayo noma wamlobola unezingane uyafisa kodwa ukuthi zizohlala la lekhaya akube ukuthi ke wena nsizwa othathe uma wazo lezingane niyahlala phansi nomama wazo nibonisane uma kuwukuthi niyazithanda lezingane bese niyazakhela nakhe ikomalume lazo ngoba vele wena njenganomkhwenyana kuyinto ebalekile vele ukuthi umlekelele umakoti okuwukuthi uma kukhona izinto zakuba afuna ukuzilungisa umlungisise zona ngoba vele njengoba niganene nizihlobo bekwakhiwa ubuhlobo uma nizithanda nje izingane kufanele ukuthi nizakhele zakhe ikomalume lazo lihlale khona nizithengele ukudla nihambe nozivakashela nizibheke hayi ukuthi nizithathe nithi niza nazo lekhaya la kugane khona umama wazi izingane nanto elinye iphutha abalenzayo abantu uze umuntu wesifazane athi mina ezami izingane ngohamba nazo ngoba vele sobe sinomuzi wethu nomnyeni wami yabona umnyeni wakho lo oyakuyena noma aze kuthiwe lowo muzi wakhiwe izithukuthuku zakhe akuwona wakhe ngokwesintu nangokwemvelo ayikho into othi mawuyenza wena njenganengane ibizwe egameni lakho kodwa ibizwa egameni likayihlo ngoba ngokwesintu sabunjwa ngenhlonipho manje ngenkathi wena uqhosha uthi mina njengoba ngogana sizoya emzini wethu sokwakha umuzi wethu akuwona wenu lo muzi kufanele siyilungise leyo nto umuzi kababa wakhe ngoba insizwa mayakha umuzi isuke ivusela uyise umuzi wayo yona uyozuvuswe izingane zayo wena futhi umuntu wesifazane awukwazi vele wena ukuba nomuzi ngokwesintu nangokwemvelo abantu kabayekeke ukuthi umuntu uzothi ngoba vele njengoba ngishada sizohamba sohlala emzini wethu akuwona umuzi wenu akuwona umuzi wenu yebo wakhiwe izithukuthuku zendoda yakho yebo kodwa ngokwesintu nangokwemvelo ayikho into eyenziwa ingane ebizwe egameni layo insizwa mayakha umuzi isuke iwakhela uyise uma kuwukuthi abazali bayo bacaca kodwa uma kuwukuthi izalelwe komalume lo muzi isuke iwakhela umkhulu wayo ekuyena uyise kuyona ngoba izalelwe komalume manje nake umuntu wesifazana ukwazi ukuthi uzothi wena uyogana nengane ngoba ninomuzi vele nendoda yakho awukwazi ukuyenza leyo nto aninawo umuzi nayo indoda yakho ayinawo umuzi wayo uyozwakhiwe indodana yayo asiyeke bafowethu ukwenza izinto eziphambene ngoba naku sesafunda imfundo ayingafiki isiphucule nemali ayingasiphuculi isenze silahle indlela yesintu isenze silahle indlela umkhulu womkhulu asidala wasibeka kuyo uma nje umuntu wesifazane usunengane uzogana ingane isale kini kubona bonkeke abangakabi nazo izingane kubalekile ukuthi bazihloniphe kubalekile ukuthi bazigcine kubalekile ukuthi insizwa bathandana nazo bese bezitshela ukuthi azihambe zima kubo ukugwema zonke lenkinga esikhuluma ngazo ukugwema yonke lento ukuthi wena uzothi usuya kogana usufuna ukuhamba nengane usuphula inqubo mgomo yesintu usuphula imvelo umkhulu omkhulathi umesidala wasidala wasibeka kuyona akupheleke lokho bafowethu nodadewethu ikakhulukazi kunina bodadewethu ngoba inini enikhuluma lokho ukuthi mina nje ngeke ngishiye yami ingane ekhaya ngohamba ngogana nayo ingoba vele ingane yakho uyithande ingoba vele ingane yakho uyicabangela ucabangela wena wedwa
wena uyothola isisekelo sakho, uyothola ithuna lakho la ongcwatsha khona. Kodwa ingane yakho uyayisusa yona la kufanele ingcwatshe khona, uyayisusa la kufanele ukuthi icelelwe khona, uyayisusa la kufanele ukuthi izinze khona. Umsamo wakho uyibheke, uyigade, noma inyathele egcekeni lakhona ukwazi ukuthi uyikhanyisele, uyise enkalweni, uyise emzini abantu. Kodwa uthi uyayithanda, awuyithandi ingane yakho mawunjalo. Mawuyithanda ingane, omngcono musa ukuya kogana, hlala nawo kini mawukuthi uyayithanda kunokuthi uyiphambanise nesisekelo sayo. Ngoba manje iningi labantu linenhliziyo ezimbi, kodwa alizivezi ukuthi linenhliziyo ezimbi. Umuntu enze sengathi uyayithanda ingane athi ngiyahamba mina ngogana nayo, kodwa ebesho umuntu eyiphambanisa nesisekelo, uphambanisa inqubo mgomo. Ayipheleke leyo nto bafowethu. Kulungile bafowethu, angageqa amagula ngoba angemuki. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sithathe imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Uma kuwukuthi mhlawumbe umusha kule channel uyaqala nokubuka lo mfanekiso oqoshiwe, kule channel ke bafowethu sike sikhulume izinto zinjengoba zinjalo. Uma kuwuthi iqinisa uzwani nalo, ungashiya kule channel ngoba ngempela ngeke sikhulume into ekungesiyona ngoba nakusithi sincenga ukuthandwa. Asiyenzi thina leyo. Uma kuwukuthi nje wena uthanda iqiniso uzohlala la kule channel, kodwa uma ungalithanda iqiniso ulithanda ngoba naku ulivuna wena kuphela, uzophuma ngoba akusona sonke isikhathi la umkhonto uyohlala ugwaza enxenye. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ubheke ngakuwena. Uma usubheka ngakuwena umkhonto uqala uthi hayi impunga yesintu iyabheda, uyazi bengiyethemba impunga yesintu, ingoba umkhonto usugwaza kuwena. Kodwa uma usagwaza kwabanye abantu, impunga yesintu ikhuluma iqiniso, impunga yesintu iyalimela iqiniso. Kulungile bafowethu, asizithole nencwadi zempunga yesintu, indlela yesintu okuyincwadi yethu entsha sha. Kube khona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe. La sikhona bafowethu sisenkabeni yetheku emphelandaba. Uyasithinta ke kuzona inombolo lezo lokuzibona zivela. Mawufuna nje umhlahlandlela okuyiwo, umhlahlandlela ongachemile, uyakwazi ukuthi ufike kuthini uzohlala phansi nathi sikwaluleke ngesintu ukuthi isintu sithini, izinto zenziwa kanjani ngokwesintu. Hayi lemikhuba esigcwele lonke izwe leli. Kulungile bafowethu, bese sithi nje impunga.